Njengoba sike sachaza ukuthi izingqinamba ezibhekene nentsha ngezinye zezinto kubhekeke ukuthi uMengameli Cyril Ramaphosa abhekane nazo uma esethula inkulumo azobe eyibhekise esizweni kusasa. Intsha eningi ayisebenzi kuleli zwe kanti yize engathembisi ukuthi uzokwenza umlingo, kodwa uyinxusile ukuthi kusasa ilalele inkulumo yakhe. Njengoba intsha kuyiyona eningi ebantwini abangasebenzi eNingizimu Afrika, uMongameli uthi izinkinga ezibhekene nentsha uzokwenaba ngazo kabanzi enkulumeni yakhe ezobe eyithulela isizwe kusasa. Wabe esenxusa intsha ukuthi ivule izindlebe ilalele kusasa uma esethula inkulumo. I will be expanding on the other progress areas that we have made in this regard in the State of the Nation address. So if you want to know more details, you can either be in attendance or you can tune into the radio and watch on television. This will all be revealed tomorrow. So don't sleep too early, just watch and you will hear all the details. Yize uMongameli efuna intsha ilalele inkulumo yakhe, vele izwe lonke liyobe libheke ngabovu lenkulumo, njengoba iEFF siyesabise ukuthi izophazamisa ukwethula kwalenkulumo. uMongameli akakathi vunga lezi insongo, kodwa uhlalo weNYDA uqinise idolo uRamaphosa wathi angasabi. Njengoba sekusole amahora ambalwa ukuthi uMongameli athule inkulumo yakhe, uRamaphosa uqhubekile nokugxila entsheni wayinxusa ukuthi ayikhiphe unyawo kuyo yonke into eyenzayo. Intsha engasebenzi ingaphezulu kwamaphesenti angama-50 eNingizimu Afrika, kanti lentsha inxusa uhulumeni angenelele ukuze ikwazi ukuhlomula ibambe iqhaza elibonakalayo emnothweni wesizwe. NguSamkelo Maseko, ezindabeni ze-SABC eKapa.